It's Mega Great Sound Vuma 103, exactly 4 minutes before Linda the Game Demand, Gabriel Sithole and Phindi K. Kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba, sengiyavala. Bamba ke ekseni, sengiyavala before hambe emsebenzini, uphume esikoleni namhlanje. Bamba, sengiyavala ekseni. Shumayeli 3 verse 1: konke kunesikhathi sakho, yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Ufuna ukukhuluma nomuntu namhlanje ukuthi yonke into inesikhathi sayo, konke kunesikhathi sakho empilweni. Uma usadlula esikhathini esingekho sihle kwamanje, uma usadlula esimeni usibona ukuthi akusona isimo osifunayo nosithandayo, yazi ukuthi konke kunesikhathi sakho. Kuseyisikhathi sokuthi udlule la udlula khona, kodwa kusho ukuthi kuyohlele kuleso sikhathi kuphela empilweni yakho, ngoba phela empilweni eminyakeni kunama season awu4. Akusho ukuthi makusekhona isizini yobunzima nesizini yasebusika sekuyohlala kuyisizini yasebusika impilo yakho yonke, kodwa wonke ama seasons ayafika bese yadlula, ngoba konke kunesikhathi sakho. Ngiya understand namhlanje usavukelwe ngabantu, washiwa ngabantu obathandayo nobathembile. Konke konke kunesikhathi sakho. Kuseyisizini yokushiwa, kodwa kusho ukuthi uyohlala kwisizini yokushiwa forever empilweni yakho. Konke kunesikhathi sakhe. Mhlawumbe namhlanje uyakhala, kwehla inyembezi ebusweni, kwesinyembezi emehlweni akho. Kuseyisizini yokukhala, kodwa ngeke ukhale kuze kube phakade, ngeke ukhale kuze kube forever. Kuseyisizini nje odlula kuyona. Konke kunesikhathi sakho. Njengoba kunesikhathi sokukhala, kusho ukuthi sikhona nesikhathi sokuhleka. Njengoba kunesikhathi sokuthi uzwe ubunzima, kusho ukuthi kusekhona nesikhathi sokuthi uzwe injabulo empilweni yakho. Ufuna ukuqinisa ithemba ke namhlanje ekseni, uqinisa ithemba usaphuma uyofuna umsebenzi namhlanje, usalungisa iCV yakho, uthintithe ama qualifications akho. Kusekuyisikhathi nje sokuthi ungabi namsebenzi, kodwa ngeke kuze kube njalo forever. Kuseyisikhathi nje sokuthi uze ubuhlungu obuzwayo kwifamily yakho, kodwa ngeke uhlale udle uzwe ubuhlungu njalo. It is just a season, it is just a moment, kodwa kuzodlula. Abukho ubuhlungu obungadluli, abukho ubunzima obungapheli. Yonke isizini iyafika bese iyadlula. Kusesebusika nje kwamanje empilweni yakho, kodwa lobo busika buzodlula. Lithi iBhayibheli, "Weeping may last only for a night, but joy comes in the morning." Funa ukuqinisekisa ukuthi joy is coming in the morning. Usengakhala kwamanje, but there is something that's coming in the morning. Kuzodlula, ngoba konke kunesikhathi sakho. Kuseyisikhathi sobunzima, kuseyisikhathi sokushiwa, seyisikhathi sokuvukelwa ngabantu, seyisikhathi sokuaccuswa ngezinto ongazenzanga, kodwa kuzodlula konke. Ungazibulali, ungaqedi ngempilo yakho. Kade uzama ukufuna umsebenzi ungawutholi, kuzolunga empilweni yakho. uNkulunkulu uzozilungisa impilo yakho, kuzolunga, kuzohamba kahle nakuwena. Ungakhathazeki, ngiyazi uyakhala, kodwa kuzolunga. uNkulunkulu uzokubuyisela konke okudliwe isikhonyana. Konke kunesikhathi sakho. Bamba, sengiyavala ekseni. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Great Sound Vuma 103. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.